Isambulo seshumi nesithupha. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela ethempelini, lithi kuzo izingelosi eziyisikhombisa, hambani nithululele emhlabeni izitsha eziyisikhombisa zolaka lukaNkulunkulu. Eyokuqala yake yathululela isitsha sayo emhlabeni, kwase kuvela isilonda esibi esinobuhlungu kubantu abanophawu lwesilo nabakhuleka kumfanekiso waso. Neyesibili yathululela isitsha sayo elwandle, lwase luba yigazi elinjengelofileyo, nakho konke okuzwayo okuphila elwandle kwafa. Neyesithathu yathululela isitsha sayo emifuleni nasemithonjeni yamanzi, kwase kuba yigazi. Ngezwa ingelosi yamanzi ithi, "Ulungile wena okhona nowawukhona, ongcwele, ngokuba wakunquma lokho, ngokuba bachitha igazi labangcwele nelabaprofethi, wabanika ukuba baliphuze igazi, bakufanele." Ngase ngizwa i-althari lithi, "Yebo, Nkosi Nkulunkulu, Mninimandla onke, ziqinisile, zilungile izahlulelo zakho." Eyesine yayisithululela isitsha sayo elangeni, lase linikwa ukubashisa abantu ngomlilo. Abantu bashiswa ngokushiswa okukhulu, kepha bahlambalaza igama likaNkulunkulu onamandla phezu kwalezi zinhlupho, kodwa abaphendukanga ukuba bamdumise. Eyesihlanu yathululela isitsha sayo esihlalweni sobukhosi sesilo, nombuso waso wenziwa mnyama, baluma izilimi zabo ngenxa yobuhlungu, futhi bahlambalaza uNkulunkulu wezulu ngenxa yobuhlungu babo nangenxa yezilonda zabo, kepha abaphendukanga emisebenzini yabo. Eyesithupha yathululela isitsha sayo emfuleni omkhulu, u-Eufrate, kwase kusha amanzi awo, ukuze indlela ilungiselwe amakhosi avela empumalanga. Ngabona kuphuma emlonyeni kadrako, nasemlonyeni wesilo, nasemlonyeni womprofethi wamanga omoya abathathu abangcolileyo, befana nezingxangxa, ngokuba bangomoya bamademoni, benza izibonakaliso, abaphuma beya emakhosini ezwe lonke ukubahlanganisela ekulweni kosuku olukhulu lukaNkulunkulu uMninimandla onke. Bheka, ngiyeza njengesela, ubusisiwe olindayo, alonde izingubo zakhe ukuba angabi ngohambaze baze balibone ihlazo lakhe. Wayesebahlanganisela endaweni ethiwa ngesiHeberu iHamagedoni. Eyesikhombisa yayisithululela isitsha sayo emoyeni, kwase kuphuma izwi elikhulu ethempelini esihlalweni sobukhosi, lithi, "Sekwenzekile." Kwase kuba khona imibani, namazwi, nokuduma, kwaba khona nokuzamazama okukhulu komhlaba okungazange kube khona okunjalo, selokhu kwaba khona abantu emhlabeni, ukuzamazama komhlaba okukhulu kangaka. Umuzi omkhulu waba yizinqamu ezintathu, nemizi yabezizwe yawo. NeBabiloni elikhulu lakhunjulwa phambi kukaNkulunkulu ukuba alinike isitsha sewayini lolaka lwakhe oluvuthayo. Iziqhingi zonke zabaleka, nezintaba azifunyaniswanga. Isichotho esikhulu esisinda njengethalenta sivela ezulwini sehlela phezu kwabantu, abantu bamhlambalaza uNkulunkulu ngenxa yohlupho lwesichotho, ngokuba uhlupho lwaso lulukhulu kakhulu.